ngesimamo Jesu. Sithi amen bazalwane. Sithi amen bazalwane. Ivumele ipresence kaNkulunkulu ngoba ngibona abanye bezibamba lethama abanye bededeleka enkosini. Let me tell you, ayizokusiza intshumayelo mangaqalanga wabambana nomoya kaThixo. Indlela yokusizwa uNkulunkulu uqala kumoya ongcwele. Ngoba masuqale ukwazi ukuvula amadlebe kamoya. Bayezwa bazalwane, and then you begin to hear let inkosi ekuthumelana ngalesi sikhathi because akayikhulumi ngaye uyikhuluma ngomoya wakhe. Hallelujah. This is wesibana abantu labathembe ngikhona kodwa ngizwa ngalutho. Ngakho uzwelutho uma ungaqalanga kumoya. Qala kumoya qala. Kanti sokwazi ukuthi yonke into ayinethayo phansi kwakho ikwazi ukuconnecta nomoya wakho. Amen. Bonke kamare Nkosi. Amen. Lambonga uJesu bazezwe izwini ngophuthuma. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Nzimba wami ngiyawuza ukuthi kona uthanda ukukhathana ngoba ngiqale RS bazilana ngayo bakhonza khona ngezwi. Nje bese ngila kwi-conference leyo mama. Bangicela izolo kusho ukuthi mawucela ekhaya elikhulu akwazi ukwana. Alibonge igama leNkosi. So ngibona ngifika lesi sikhathi bazalwane ngiqale khona. Amen. Ngiyacela ukuthi siqhubeke nokukhulekela leyo yazona. Ngoba ngithi into amahlela manje mangena uthi lo mndeni akancane ufikile kade ucela lapha ekhaya. Namhlanje kuseni. So ngiyabona ukuthi kushuthi khona lento ngempela abayihlusa. Kodwa ngiyekufa ngiyophila. Amen. Qhubeka nokushimala izahlulelo zeNkosi. Amen. Akishaye izandla nje kulonda. So you have to understand ukuthi uma sibizele lo mphongolo lebi into spiritual ukuthi sifuna ukuyiveza even physically. Akuyona impilo izolo. Impilo kade yabakhona ngizona ngifika. Kodwa manje isiveza ama true colors ayo. Ukuthi indlela esimelene ngawe nayo sifuna uzoboneke manje nasenyameni. You have to understand bazalwane ukuthi uma laba sibalandelayo uSifan bakhandwa ngamatshe. Hayi ukuthi wayekhandwa ngamatshe eDlushebhezi. It was tense. Kwakufana mele iqiniso lokukholwa. Amen. Washo ukuthi magcwele amandla kaMoya Ngcwele awuhlehli. Laba ngizwa bazalwane. Magcwele amandla kaThixo awuhlehli. Uthi forward ever backward never. Amen. Uma bethu kuthini uthi bengisasho lokho namanje ngisasho lokho. Abezwa bazalwane. Awushintshi statement ngenxa yabantu. Kodwa leso statement ekade sikhulume eqaleni. Sona lesi sibangamisile. Uma press kwaso uthi shintshi. Rama ngishizolo. Ngisakusho namanje. Glory to Jesus. I said glory to Jesus. I said in because uJesu into udinga abantu manje abazothatha stand. Because lentiyahluka manje kumnandi sontweni lethu elisithizile. Lenti bizuma wethu phakathi kwabantu.
Ngiyafuna nami ngiyangena empini. Bacathi ngiyadlala. Babonile manje. Uthi baswe ngikunikeza something la ngaphambili awuthi ngisaka ngivuka njalo ekseni kumnandi. But ngakwenza kuba injongo inhliziyo yami. Uqhubeka nomsebenzi engubizela. No matter what is the cost. Sometimes makuzokosta mina ngizoqhubeka ngumemezela. So indaba yethu bazalwane iyadlula kubantu. Kodwa indaba yethu iqondana ngqo nomuntu esimkholwayo. Yabona ubaba ngumfundisi odlala nokhangano namanyala. Ngoba sengithi ngicela ukuthi ngingishiye kancane ene ukuthi ukwehla. Why? Because ngisaba ukuthi mangitholakala angeke ngidefend uNkulunkulu. But ngoba ngimemgcwele nasekulungeni. Angihlehla nginamahlona nginandawo. But my God shall take avenge. Uzongidefenda yena. Angidinga defend ngizodefend. Abangizwa bazalwane. Manje ke batshela umndeni wami lo lapha ekhabathi nimtshela ukuthi sifuna ukubona yena bayi. So ngiyamtshela mahle ukuthi nilalele batshela ukuthi angidingeke babona. I have nothing to discuss now. Ngeke ngihlale phansi mina ngihlaliswe izoni. Sithi discuss isizwe ngifuna. Uze ngishape elenta abayifunayo. Amen. Angifuni umuntu nje uzokudiscuss and discuss now. I don't care whether ngabe uyahamba yephi uyofuna isibhamo, hamba usithathe usithole. I don't discuss. Amen. Mani babona nibazi bathethe uthi umfundisi uyabonga akandingi. Bese nithi uthele lento ayishilo usasho yona akashintshi. It's time for the church to rise. Spirit sikhatha amakholo amagwala. Amen. Kasha ngabani. Athi lethu nakusakhona abantu. Baselilo takuselona elethu. Sikhathi Thinta umngane wakho. Sikhathi asifunde bazalwane.
Genesis 3 verse 1. Ukuwela esonweni. Inyoka yayinobuqili kuna imali 20 ukuwela kuphi esonweni. So immediately yabona ukuthi sokhuluma ngento ezofana isono phakathi. Because kuthiwa ukuwela esonweni. So in other words, noma ngabe sizokhuluma yonke into esizoyithinta kodwa ingredient into esikhuluma namhlanje ukuthi gada uSatan. Because it was a setup. It was a setup. Because the problem abazalwane banjengenyoni esingena kuno kuthiwa into yokuthupa abafana bebethupha inyoni. Bangene lapho bebona ukuthi this is a setup. Kodwa noma bebathi setup bajike bangene phakathi kuyi-setup. Akhale sevalelwe kwicage ukuthi awunkosi yami kanti fanele ngabe ukhale esabona unokhala. Amen. Amen. Hallelujah. Every church sita siphuthi into engathi inkosi inika yona. Why? Because ayibukanga wena i-setup kaSathane. Uvele wangena nje. Hallelujah. Amen. So it was a setup. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle. Ngithule ya mic, ngithule qhobo, ngithule ya mic. Yes. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini na? Now, inyoka yayinomqulunkulu zonke izilwane. Okushaza siningi izilwane zazila. But lesi sodwa sasinobuqili. And you have to understand the reason why and ukuze kusondela inyoka eduze kwalabo is because inyoka yayingani wabo kwaseqaleni. Esizilwane vele sasingasondela eduze kwabo. But inyoka yayivele umngani wabantu before inyoka iqalekiswe kanye nabantu. Before iqalekiswe they were friends. Bakhona abazalwane babungekho ubutha phakathi kwenyoka nomuntu. Bufike ngenkathi iqalekiso. Before iqalekiso babe bangani lapha babe bangani. Babe ndawonye. Babe zwana. So ngifuna ukuthi sithathe lento sasuka nje. Ayibonge igama lenkosi. Glory to Jesus. So now before sikhubeka asihle kancane. So uNkulunkulu uthi babheke aleni uNkulunkulu wadanisa nomhlaba. Athi shonjani? Ishonjani lento. Na uma uNkulunkulu eqale wadanisa nomhlaba bese ethi babheke umoya kaJehova wawuphezulu komhlaba uhamba phezulu komhlaba kwakumnyama kuwumuntu phezulu kodwa. Angithi shonjani? Anishonjani bese. Now lalela mangiyibuza mina ukuthi how can uNkulunkulu adale into enodwa phezulu kodwa futhi emnyama? So you have to understand what managing happen eqaleni uNkulunkulu wadanisa nomhlaba kwakekho uqala kokujwayela komhlaba lezulu. This was the transformation after seqala umhlaba wabhujiswa usenziwa kabusha. Bakhona abazalwane so managing happen eqaleni wadanisa hayi mayida. Why Satan? I saw my guy doing a sense of value. Now, so you can pass a chain from the Satan. You take Kale. But how can you take my Satan? Welcome to Kai Buzwood. Usatana waivela pila. Uma uNkulunkulu kathekatha nje kudala. Isomhlaba. Usewenini? Usathana. Useqaleni nokushintsha uba uLucifer abe uSathane. Ngoba sikakuthola yonke le chapter sifunda yokuqala, asikakuthola ku chapter 2. Sasizwa nje ukusela abantu esonweni.
forget ngoba sebefunda phansi. Okay, ukuze ngikusize. Let's go to. Thank you, Jesus. Because ngifuna ukuthi uyibone le nto esho so that uzumfundisi wayekhuluma kwayithathapi. Bayazobazana. Bantu wakhuluma. Awuyekeze ekhaya chapter 28. Ezekiel chapter 28. I'm going to show you something like that. Ngifuna ukukhulumisana quickly bese siyaqhubeka. So that is why I'm having a clearance and understanding. Verse 1. Here was 7 says. Izwi likaNkulunkulu lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, yenza isililiselo ngenkosi yaseThire. Uthi kuyo, isho kanje inkosi uJehova ithi, wawuluphawu lokupheleleyo. Yes, ukuthi iyaphezula nazo. Akhulunywa ngesizwe, kukhulunywa ngalo muntu. Akhulunywa ngabantu, kukhulunywa ngalo manje. So wawulu, which means past tense. Amen. Bakhona ukuthi bazana. Ushathi bazana i-past tense. Wawulupha. Okushatha asesiyo manje. Njengoba inkosi iprofeta maHezekiah manje wakushatha into yenzeka asesiyo. Ngifuna ukambareshe ngoba ngibona abantu aba-understand. So that's why ngichaza kanje. Bayezobazana. So wawulupha. Amen. Wawugcwele ukuhlakanipha. Yeah. Wawuphelele ngobuhle. Yeah, wawuphelele ngobuhle. Phela lithi Bible, the David was the most beautiful angel. Oh yes. Sasikhona sinhle. Kodwa yayiluphawu oluphelele. Yayinhle. Yayinokuhlakanipha. Siselapho nje. Uyabona ama-elements alimasa usathane. Uyabona ama-elements alimasa usathane. Wasuke wayitshela ukuthi ngihlakaniphile. Waphinda wayitshela ukuthi ngimuhle. Wasethi ukuthi akekho njengami. Bangakholwa bonke abazali kodwa akekho njengami. Bangafakaza bonke kodwa akekho njengami. Bangashukana bonke kodwa akekho njengami. Bangathulisa bonke kodwa akekho njengami. Base bakutshela lokho abantu abazali. Bathe wena uyabashula bonke. Gada uLucifer. Verse 13. Yes. Wawuseyideni insimu kaNkulunkulu. Wait. Wawuseyideni insimu kaNkulunkulu. Lalela. Usikangijima lapho ngiyasi. Iyahlupha la mind ngikusexeshana noma usuqhamazela. Lapho wawuseyideni which means ideni lalikhona before lelelisha. Because uNkulunkulu wabekwa Adam right in the place ayibeka khona uSathane. Because uSathane wamdestroya. Wasethi ngizofaka elinye ideni bese ngimpressa nakade ngimpressa khona lo wile. Because uNkulunkulu makumzalwa ufaka omunye isikhaleni sakhe. Ungabacabanga ukuthi lento ayiyona mawusuka uzophinda ube yiyona. Kukhona setholakele. Ozenzeka ngcono kunawe. Ngoba wena uhlulekile unalela. Abasithi uJehova shift aside and find someone better than you. Kodwa bakhona abazalwane. Shakamana bakani. Uma bakansimina sete. Yenza show. Ukuthi uyalela yonke into inkosi eshoyo. Susa komunye. Onke amatshe anqabileyo ayisisekelo sakho. So to find on pressure, to be on precious stones. Pressure. Usathane bahlala. Hallelujah. Uyanduka nje
ngijabula ukuthi ngisaholo yena wayehlala on precious stones ama-precious stones lamatshe amahle atomezelayo angathi ayithayimane into uma uzala phana mayikhanyiswa yilanga ethi bengebekebeke ilanga ehlala khona usathane la one ngimuhle two ngihlakaniphile three ngiphelele ngihlala kumatshe amahle mhlanje thina ngisho nomongameli akasoze ahlala kule ndawo ehlala kuyo le ndoda. It was beautiful. Ngifuna sambe kahle ngoba ngizovala nje khona manje ngibe muntu but I wanna share le nto ngoba thina bazalwane siyayiyeka i-setup yesitha isisigojele kanti uyazazi ukuthi uphumaphi and akafuna umuntu ozoba lapho. Oh yes. Isathiyo nethopazi. Phela mhlawumbe unawazi la siyakhona we have these precious stones. Lithi iBhayibheli la siyakhona lithi umuzi weJerusalem Jesus isikhathi. Lithi iBhayibheli umuzi weJerusalem elisha eliyokwehlisa. Did you know ukuthi kanti manje ehlisa weJerusalem elisha akubona bonke ababehlala phakathi kwalo? Which means now approach upon this bluish color and inside it. Second, I'm talking about Manjana. Can you tell me something? We are so sugar and local to Africa, in America, in South America, in Europe, in Asia. Do you know what to have one Manjana? Yes,
thina ngeke siyitshontshe ngesiboshelele wona uyovexende nayidayimani uthi uhamba nale dayimani uthi uhlele endlini nale dayimani uvele usangana usazi sothini uthi kodwa wena ukubona lo muzi wawenziwe njani kuze kubeka nje wayecabanga ithi iBhayibheli lokhu isengabonanga lokhu iqonde ngacabanga you must never think ukuthi uzokwazi ugrasp cishe ezweni khohlwa iqonde yakhe limited ukwazi ukuthi kuyabe kunjani soke sikhona angeke usebenze ngokubanga angeke usebenze ngokulinganisa elizobaza nesebenza bathakufana nezulu uthafana bangibona haleluya bangibona fana nezulu lutho He was dressed in gold. He was dressed in gold. Wangahambi phezu kwalokho kodwa wayegqokile futhi. Dressed in gold. Namanje amanye sethu kwakhe amanje gold uzwela ngithi. Amen. Ibona ukuthi uthetha. Asasifuna ukuthi careful for the befundisi izinto zokwenza. Because the devil can dress them up. So that you can to call up as okay sakona. Kana bege ngemakise nayo. Because uba gqoseke ke kubuya sathi wayigqoka nayo. So ufuna ukugqokisa kana uzoba impressed. That's the reason why the consciousness is also been ukuthi ngayithola. Ifuna imoto, ifuna umuzi, ifuna ukugqoka, ifuna impahla, ifuna yonke into right. You must be careful on moya. Othatha izinto ezinhle. Kanti uthathela ngayinolusifa. Ngoba yena wayenjalo. Uthatha lezi zinto samsusa entandweni kaNkulunkulu. Sasizibani yabantu njengefaka abantu abawu-8 sibafaka konke nesebhuthini because ayibona isithando sami abantu ila ukuthi sebenze umsebenzi kaNkulunkulu angikwazi ukuthatha ngenze ngoku ngoba fanele ngikhathule usifa because it might be the trap. It might be the trap. Because I want to just I am not some fire trap with the sweet that way. I can't listen to you. So you gotta be careful, Master. When sin is starting this, glory to God. It is never one of the free spirit of God. Oh, no. Can I 5-star hotel? Yaman fika nemoto yami kitete mfana ithatha edwala. Bathula impahla ngibendile eduzana. So comes we'll escort you to your room. Wow, you can't be any torture. Now wait. Wow, you food. Wow, you can't be any torture. Let's go to Raja. Go back. Any simile. Yeah. Gabubega, Wabasanta Taben and Way, Neganguluku. Yeah. Wahamba Pagatuba Mache only. Yeah. Wow, Pele, as in the Lenza. Go back. Siapa semua bersatu dengan Engkau bukan saya, kalau angfun kalau kita mengenai dengan itu siapa lo? Ungkul kalau aku mana umat, aku muni. Amen. Amen. Engkau pun jadi family itu lah pada suami itu, itu first letter ada phone dan lain.
So, so now Satan will lose it because we have Satan this time. We lose it because abantu babesuke khona because bashikeka. Do you understand that? I just said this is a worship process is this way. Because this income vanishita basuke khona. Awukwazi usuke khona bakhe ukubeka negama lathi ungalikhala. Because le income onalo nje ukuthi usethuza bakhe. Income usuke thola wesibili utase